NSK leli gama elithi Mshovu wenkani akavelanga walithola nje, walithola ngoba wayeshova inkani. Kunomunye umcimbi waseThekwini ePeople's Park, ngicathi sePeople's Park kwaku-2018. Umthandeni bethi lo mcimbi lo ngendlela abambambe ngophondo ngakhona wadlaliswa ekseni ngo-6, ngicathi kwaku-6 ekseni. Ngihamba kwaku-5 kodwa sekukhanya ba ekseni. Babemdlalisa ekseni ngoba ngenxa yani, ngenxa yokuthi bebefuna ukuthi bembreak, yabo. Babemdlalisa ekseni ngoba bebecabanga ukuthi abalandeli bazobe sebehambile ukuthi udlala seku-empty. Yes. Wangena ama-Red Nation kwabhalanswa lapha. Kwabhalansa wonke umuntu. Wathi ngene stage amathawula phakama athi cabanga abantu bemlinde ubusuku bonke. Bemlinde ubusuku bonke kwathi wakadlala ekseni. And lo nyaka lo 2018 wayeshisa eshaya ingoma no DJ Bonu eshaya ama collaboration wayephusha ngempela ngalezi zikhathi. Kodwa ngalo sikhathi leso bamdlalisa ekseni ePeople's Park. Angisakhumbula ukuthi imuphi lo mcimbi lo. Kodwa kwathi umthandeni eseqala manje eba ne-attitude sebafokofisa sebakhuluma isilomo sikanjalo kwathiwa lo mfana lo uhlaza. Ngizama ukufundisa mina ukuthi sometimes kwesinye isikhathi abantu bayakushintsha umuntu, kuyaphoqa kuba khona izimo ezikuphoqa ukuthi ushintshe ipersonality yakho ukuze uthole into oyifunayo. Ngoba yini abanye abantu bethu banengqondo yokuthi bona vele abantu uyilungele, yabo. Leli gama lithi Mshovu wenkani akavelanga ngalithola nje. Lo mcimbi lo wafika bethu waphakama amathawula athi amhlophe. Inyawo zibhlungu kade kumiwe ubusuku bonke. Uthi angisakhumbula kwakuyimuphi lo mcimbi lo igama lawo, basi nje ngisakhumbula mina. Yabo ziningi izinto ezamenza wagcine wazwayeka. Wazi futhi kwesikhathi wazofika, yabona kuze kwafika la khona athi yona ayi umcimbi waseThekwini sengiyayiyeka mina. Ngoba yini? Wayeshekhathele ngisho kuma reality show abamgcina ngalapha ku reality show yakhe babelokhu bemlandele belokhu bemhuphe njalo. Babelokhu bemhuphe njalo. Akavelanga wawumshovu wenkani nje. Kwathiwa umshovu wenkani lo kwaba nenkani lutho. Igama lelalithola ngokuthi wayeshova ngempela inkani. Wayeshova inkani waqala futhi umjida futhi wayi-right, yabo. Zama nakoyisondeza phela kubaculi njengawo ukuthi wagcina wabona ukuthi ngeke ngiyacwaseka la futhi mina ngisiye umuntu othanda ukuncetheza. Angisiyena umuntu mina ukuthi ngizoncethezela omunye umuntu. Mina ngiyimina. Wabona umjida uthi ngisayingena uphakeme akahloniphi. Vele mfethu uma ukhuluma iqiniso nje abantu bazosawuhloniphi uphakeme. Mukhuluma abantu abathanda ukukriticizwa. Let ibone njengani noSigwebo Sentambo wayekhuluma le ndaba le. Waphinde wazokhuluma wathi no abantu bamatekisi abahlehle nje emculweni. Wathi nje mfethu njengamanje nje la kumculweni uyabona ukuthi kwenzeka izinto ezirong kuphela. uSigwebo Sentambo after le interview ufika noSisakhe emcimbini eminingi akekho uSigwebo Sentambo ngoba yini anithiwa uSigwebo nje uSigwebo unekhanda nje uSigwebo akanalo ikhanda uSigwebo ukhuluma amanyala akazwani nawo. Umuntu ongazwani namanyala bethu uyashesha ukukhuluma into. Yabona usaliwe ngoba ekhulume kanje uzothi ubusuka nikuhamba wesikhathi ubona usaliwe ngasabhukwa. Hayi ngoba umculo ungekho mnandi. Hayi ngoba umculo ungekho mnandi, umculo wakho ungekho mnandi. Uzobona ngoba yini usuku wakhuluma lento. If yanothisa kahle phela usaliwe mfethu mncane. Lento le bekufanele uma kuthiwa iqiniso likhona, befanele ukukhuluma abantu abadala laba abasebemkantshubovu abayikhuluma ngani bona. Ingobani abantu bayancetheza mfethu. Abantu bayancetheza. Umthandeni bamzondela ukuthi akancethezi kuphela. Bamzondela nje ukuthi akancethezi kuphela. Ngoba even noSigwebo Sentambo akancethezi. Wathi uSigwebo Sentambo mina ngcono ngihlalele ekhaya mina. Yabo? Wathi ngcono ngihlalele ekhaya. Yabo? Ecomplaina ngempela ngeke uthi umuntu bethu njengoSigwebo Sentambo unama hits onke. uSigwebo Sentambo unama hits bese angazi amanga kusula 2014 kuze kube namhlanje. Unengoma ezimnandi zodwa. Uthola ukuthi nje ukhala ngama bookings. Hayi mfethu, yabo. Khona ukuthi kushaya amanzi lapho. Kodwa nje engikusho ukuthi umuntu mfethu ukhuluma iqiniso yabo nje akathandeki. Yabo usaliwa nje uzothi ubusuka ukuze inkinga ukuthi usaliwa akasafuna abasambhuki ngobani? Ngoba usaliwa phela bekhuluma into eziqiniso lapha. Nawe ubekhulumela abantu abasebenza nabo. Yabo. So nje like umuntu okhuluma iqiniso akafuneki vele kuthiwa akahloniphi nje uyihlonga ndlebe nani ngoba yini yena akalandeli ngemuva. Ngicela ukutshela mina benze njani labantu ababahle bemcimbi bathi bona imali ayikho amanga lawo bahamba be-departments lapha of arts and culture. Yes, nama-sponsor bebhala ilist ethi ama-sponsor bhala ilist abantu abazobabhuka sibone ukuthi sizobhuka abantu abangakanani. Bebhale lapha phansi, mekubhalwa phansi lapha abaculi bebhale lapho 40,000 no 30,000 no 50,000. Beyithola imali, isponsor sidedela imali. Bona bese bekhokhela abaculi 15,000. Labaculi laba mamaskandi le reason why bengabakhokheli laba abamanye amajandra because abanye amajandra ngeke phela bebewarobhe vele ababekho ku department ababadinga ukuthi benze njani benandise kakhulu so that bezoba negama elihle ngale. Yabo lento ifana nomuntu mfethu ozofika ethi mekufika isivakashi asitreat kahle isivakashi azakhiphe nama plate angawakhiphi mekuthi kuyadliwa la ekhaya bese emva kalokho yena isivakashi sicabanga ukuthi umuntu olungile kanti egcekeni nje akasizi ngalutho kukhona abantu abathenga amehla abantu enze ngathi manje yena uright mephathi kwabantu ezenze umuntu oright uthi
unobunja nje uqedile, even nasekhaya complainwa ngaye. Kunenkinga kanjalo-ke, nabo benza kanjalo labo bantu, ngiyakutshela mina benza kanjalo. And lento hayi lento lokuthi ngoba kukhulunywa ngayo nje kukhulunywa ngayo, impilo zabantu ezihamba emgaqweni bakwethu, impilo zabantu. And lento le ngoba ngisho nje uMthandeni wakhuluma ngayo, kwathi hayi uMthandeni nje uzenza ukuthi usile, uMthandeni nje kunjani mekunje.